Ake sinibingelele emaqabane kaMsholozi. Sanibonani. Nazi izinto nje ezimbalwa engithanda sixoxe maqabane. Okokuqala asikhulume ngecourt. Icourt lebezoba ngomhla ka5 eThekwini isihlehlile isingomhla ka27. Sizolandela ke nama details amaningi noma ila eThekwini noma Bloemfontein. Sisazolandela ke lapho sithola ukuthi izobekwa kanjani. Bese sithi ke lelo cala phela ngithi niyazi leli cala le trademark yomkhonto wesizwe party nomkhonto wesizwe iMKMVA bana leyo nto uANC wokuyiclaima, but ke ngenxa yokuba budedengu baphindile futhi bangawaqoqa ama-requirements adingakalayo. Siyezwa ke kwabanye ukuthi bathi is a delaying tactics ukuthi singangeni okhethweni. Cha, okhethweni siyayo. There is no election without umkhonto. Acacele nombani nje ukuthi uma kukhona umuntu ofuna ukudelay ama-elections ngomkhonto awekho ke lawo ma-elections without umkhonto. Number 2, kunale ntombazane eyibiza ngoBus Kruger. Yabona uBus Kruger, umuntu omnyama onesibongo sabelungu oseculator into ethi iMK ayikho kwi-ballot paper. Amampunge ilento ebizwa ngama-fake news. Thina njengomkhonto asinankinga nanoma yini ekhona ekhuluma ngalolu hlobo ngoba umkhonto namanye amaqembu basebhizi bacollecta idata kuma-provinces efuneka ku-national waka-IEC. After sesiqualifyile kuma-data lawa afunwa kuma-provinces, niwabonile ama-forms aka-IEC circulatayo kuwo wonke ama-province, national and provincial. Maseqedwe wona kuwo wonke ayikho iphathe kwi-ballot paper njengamanje. Amampunga ngempela futhi laba bantu abaguliswa nje ukuthi sekukhona iMK. So leyo nto ke ibizothi maseqediwe bese kuthiwa ke laba abakwazile ukucollecta idata bese kuthiwa kubona ke nena ke sesizonithatha kube yinini enizoregister ukhetho. Iyona ndlela yokuqualifya ukuthi siregister ukhetho. Nathi nje sileyo nto esiphezukwayo, iyona lento esiphushayo. Siyacela nase-Western Cape nakhona baphuthume eMpumalanga, wonke umuntu nje we-MK kulezi ndawo ngoba iKZN neGauteng nayo isi-right njengamanje, namanye ama-province ayeza. Wonke umuntu bafowethu akafuni ifomu agcwalisise abantu, kakhulukazi eWestern Cape la khona inamba yakhona ephezulu kakhulu, kodwa nakhona futhi sibambile maqabane, sibambile, kodwa ke silekeleleni. Bese kuzoba ma-comrade, kahle kahle our obligation as MK, a common vision of a common purpose as an MK party is to take uNxamalala for the second time ngo 2/3 majority simiyise kubane e-union building. Na into esizele nje kulo 2024 sizele leyo nto, siyisa uNxamalala e-union building. Ingakho sifuna wonke umuntu wase-South Africa votele umkhonto. Sifuna wonke umuntu we-political party okhona emhlabeni avotele umkhonto. Umuntu nje weskini esimnyama nazo-ke ezinye iy'kini, kodwa ke lesi esimnyama isona ngempela esisethubeni elihle ukuthi senze izwe lethu lishintshe. Lastly, I want to thank all the comrades abekhona izolo bafowethu lapha kwimashi yaseThekwini. I think we stamped our authority yesterday. Babonile abantu ukuthi MK is there, iya-exista, and ayimobilizwa ngamabhasi amahala, iyazimobiliza i-MK for the first time. Ubona inhlangano ezepolitiki
ikwazi ukuxhaswa abalandeli bayo. Siyayixhasa ilokhuze i-MK, and the people basikunotisile ukuthi imedia yase-South Africa ngobuningi bayo ibingekho, hayi futhi ukuthi ngobuningi bayo yonke ibingekho ngaphandle kwemedia ye-MK ebikhona. Siyabonga ukuba nalama platforms ka-TikTok ngoba kusho ukuthi ngabe i-MK ayaziwa, ukube asinayo ama-platforms like this nako Facebook, nako Instagram, uyabona, nako YouTube. So siyabonga ukuthi cha, i-MK sisayimele, and i-MK isazobusa, and i-MK 2024 sizowina ngo-2/3 majority. Wonke umuntu ke njengamanje akayichanela, ake siyekele ukulalela wonke ama-fake news. I-ANC is trying by all their best ukuthi benzele i-MK phansi, njengoba ubona besifake inkantolo. Ngiyacabanga ukuthi sonke siyabona ukuthi kwenzakalani. Mandla favor, Nxamalala favor, Thatha Nxamalala Thatha. Siyabonga. Mandla.